Lezike izindaba ze-1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Iphini likaKhomishana wamaphoyisa lithole ithuba lokuziphendulela izimantshi zizwakalise izikhalo ngamaholo kanti kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni sabakhubazekile. Izimantshi ezivela ezinkantolo ezahlukene KwaZulu-Natal eziqhinqe ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseThekwini izikhala phakathi kokunye ngamaholo angagculisi. Zisabise ngokugodla amandla uma zingafezwa izidingo zazo izimantshi ngesikhathi izibhikisha ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseThekwini. Inkinga yokuqala inkinga yemholo. Kune report njalo ngonyaka yakhishwa kodwa ireport yakhona ayimplementwa. Le report lena asekhishwe for the past 17 years. Kodwa kukho kuyaphambili. Njalo yakhishwa ebese kuthula kanjalo. Ebese kuba khona udaba le judiciary yodwa. Nathi sifuna ukungena kwi judiciary yodwa kungabi sengathi si structure nje esiyimele eceleni ukuze nathi sizokwazi phela ukuthi silingane nama judge ngoba senza umsebenzi ofanayo. Ngifuna ukwenza umzekelo in this regard. Njoba sikhona lana sisonke sizimantshi zaseThekwini. Kukhona izimantshi zase regional court. Lezo izimantshi lezo njengama judge ziyawu impose udilika jele we sentence. Ziyadila nama murder cases, ziyadila nama rape cases, ziyadila nama robbery cases. So why the difference when it comes to a remuneration? That is the question. So ikhona ke lokho esizama ukuthi manje sikulungisa ngoba kuzona zonke inhlaka esesihambile sizama ukulungisa lolu daba akukho kulungayo. Izimantshi zisebenzise isikhathi sazo sekhefu zaqala ngaphandle kwalenkantolo ziphethe imbhalo ekhala ke ngenkohlakalo nokunye baveze ukuthi ke izimo abasebenza ngaphansi kwazo zibeka ke engcupheni izimpilo zabo. We can't afford anything. Yabona once wakhokhela indlu, wakhokhela imoto, isalary siphelile. Some of us abakwazi ukuthi baze bafike emsebenzini. Some our colleagues agcina sesathatha ama sick leave because they can't get to work because they simply cannot travel. Ngoba bashoda ngemali ukuthi bafake upetrol emotweni. Abanye bethu are subjected to just ngene ama-taxi sometimes because we don't have any allowances. But the department ayihlangabezi. So it's to a extent that we don't even know ukuthi who are we within the system because everybody we should just say ukuthi I'm not your boss. Ukhuluma no Minister of Justice. No, I'm not your boss. So manje ugcina uyingane engazikhala kuphi. Baveze ukuthi njengoba kubuye kushode izimantshi kwezinye izinkantolo bayaphoqeleka ke ukuyosiza kepha izindleko zithwalwa yibo. Lezi zimo bathi ngezinye zezinto eziholela ke ekutheni abanye babo bagcina sebamukela amantshontsho. Yes, it tends to present that position because at the end of the day the salary structure even of a judge is supposed to insulate you from actually being corrupt, basically. But it pushes to that point whereby you might find yourself being tempted to accept a brown envelope. You see? So that's why they place us at. Because we're not supposed to have a eye to assist us so that you can live a comfortable life. You hardly even can afford the university for a child. Some magistrates cannot even afford the medical aid, so so it's bad. Lemibhikisho kulindeleke uba isabalale nakwezinye izindawo ezindabeni ze-1KZN TV kubika uNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Isekela kaKhomishana wamaphoyisa kuzwelonke elimisiwe uGeneral Shadrack Sibiya uveleke phambi kwekomiti lesikhashana leParlamente eliphenya ngezisolo zenkohlakalo nokugxamukela kosombusazwe kwezomthetho. USibiya kuzovela kuleli komiti izithuke ezimbili ukuzophendula imibuzo kohola ke ofakazi uAdvocate Norman Arendse. Usekela Khomishana wamaphoyisa usamisiwe uShadrack Sibiya ubevele ukuqala phambi kwekomiti leParlamente lesikhashana eliphenya ngxambukela kwezomthetho ngesikhathi kehlonywa ke ngemibuzo uAdvocate Norman Arendse ukuthi yini ayaziyo ngohlaka lwamaphoyisa lobeke liphenya ngokubulwa kwasopolitiki. Uphendulwe ngokuthi kwakuthusa ukuthi kungani lugxile esifundazweni kwaZulu-Natal kuphela ekubeni osopolitiki bebulawa ezweni lonke. When I look at the PKTT as a task team, and that is only and mainly focusing on KZN. It's a cause for concern because when you look at the PKTT and the way they were constructed, I can tell you that
we have other political killings throughout the country that are not being attended by the PKTT. Usibiye uthi wayenembuzo ukuthi kungani wayengavunyelwa ukuba kazi ngomsebenzi owenziwa yilolu hlaka olubeliphenya ngokubulwa kwasopolitiki. But the reason why I say it was a weird type of arrangement is that you have a task team, but that has got only 4 people or 5 people that should know or that are supposed to know what is going on in the task team. It will be the minister, General Kumalo, project manager, provincial commissioner Mkwanazi, national commissioner, and General Lebeya, to a certain extent, the former head of the DPCI, because he was mostly not so much active in it. But as far as I'm concerned, if I'm the Deputy National Commissioner that is responsible for detectives in general, intelligence as well, and I've got a top secret clearance certificate, I need to know and understand why can't I be entrusted with knowing what this team is doing? What is it that they are busy with? And what is secretive about what they are doing that I, as a Deputy National Commissioner, am not allowed to know? Usibiya uzoqhubeka nokwethula ufakazi bakhe phambi kwekomiti lePhalamende kusasa. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni sabakhubazekile iSkoola Amoris eMzinto ngenkathi kabazali babafundi kanye nesigungu esilawula isikole bebhikishela kungafaka kwemali yokukhokhela nokuthengwa kwezinsiza zokufunda kumnyango wezemfundo. Onguhlalo wesigungu esilawula isikole uBoni Shabane uthi ke lesi sikole sizovulwa uma umnyango usuyifakile imali edingekayo. Bavuke umbejazane abazali babafundi basesikoleni iSkoola Amorio Guinil seningizimu neKwaZulu Natal bekhala ngokuthula komnyango wezemfundo mayelana nokufakwa kwemali ekuhloswe ngayo ukulekelela isikole. Into enza ukuthi size lesikoleni sizolokhuzana sizokwazi ukuthi siaddresse izikhalazo zethu esibhekene nazo ukuthi isikole sethu sagcina ngokuthola ifirst tranche asikakothola isecond tranche nama ne-third tranche engangokuba unyaka uyaphela manje. Izingane zethu imali asinayo eyadizile ukufaka emabhasini nathi sizamile as iSGB ukuthi sikhiphe emaphaketheni ethu sikhiphele ibhasi eli1 kade lenza irotation kuzona zonke lezi indawo ezihambela kuzona kunezingane ezisuka khona like iShepstone, Hibadin konke koloko dumisa iXhobo ezweleza umkhomazi koThoyana fanele zize esikoleni. So nalapho mesenza sho ukuthi lo rotation fanele ukuthi ukhaveke nakhona lapho abazali bayakhala and kuphinde kuzolami ngabe siza lesikoleni akusekho ama toilet paper akusekho manapkin for izingane lezi ezisebenzisa manapkin ezi-autistic. Uzomletha kanjani umntwana usuke naye ekhaya efaka inapkin elokhu uzofika shintshe ingane esikoleni itissue uzosebenzisa ini ngoba labantwana abakulesimo abafane nami nawo yabo. Thina siyakwazi ukuthi ngesinye isikhathi siyicontrol when it comes to into yokuthi kuhambe kiwe lavathi but zona azikwazi ukuthi ziyicontrol kuloso simo. So kufanele ukuthi nathi sibacabangele othisha bazokwenza njani. So ingakho sidecide ukuthi it's best njengoba sabazali sizovala la igate khona kuzokwazi ukuthi silalelwe le phezulu if it's national or provincial bakwazi ukuthi basilalele ukuthi kwenzakalani yini esibhekene nayo. Labazali babafundi bathi kubhlungu ukubona ezinye izingane ziya esikoleni ezabo zibe zihleli emakhaya. Inhliziyo yami nje ibhlungu kuyi-affecte kakhulu ngangokuba this week mina ingane yami kusuka kwayo ekhaya iya estopini sebus leli elithatha ingane lizilethe la ngisuke ngiyifunela uanti ozogibela umalume ngasekhaya iya esilokhuzeni estopini sebus lelisa la. So this week bengisasile nje leave emsebenzini ngoba ngithi ngifuna kade sanda kushintsha medication ingane yami, so ngifuna ukuthi ize lesikoleni bese ngiyangimonitor konke lokho throughout the week. Now that imali ayisangenanga ilive yami mina shuthi seyiphelele emoyeni because angisakwazi ukwenza lento ebengiyiplanelile ngengane yami ukucheck iprogress yayo. Khona manjalo isigungu esilawula lesikole sithi ngeke sivulwe lesikole ungakanyakazi umnyango wezemfundo.
ngoba vele isikole asinamali akho ngisho isenta akho ngisho udizili ukuthi ihambe ibhasi akho ngisho ukuthi kuthenga toilet paper isikole nje siyasivala kuzoze kube ukuthi iDepartment of Education noma umnyango wezemfundo uyayifaka imali yezidingo zezingane zethu. Kanti kuze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni umnyango wezemfundo ungakatholakali ukuphawula kulolu daba. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV. Ngibika ngisemzinto. Asisishelele etolo soba siqhubeke nazo indaba zethu. Sikamukele ke mbukele zona indaba ze1 KZN TV nazi kokuyihlokane yethu kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Iphini lika Khomishana wamaphoyisa lithole ithuba lokuziphendulela izimantshi zizwakalise izikhalo ngamaholo kanti kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni sabakhubazekile. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uthe wabe yinxusa la kuleli France unathi Mthethwa ube yilunga eliqotho leANC futhi ke kuningi amalunga leli qembu kumele kufunde kuye. uRamaphosa sokanje ngenkathi ke ethule inkulumo yosuku enkonzweni yomngcwabo kaNathi Mthethwa bisenkundleni ezemidlalo eDondotha kwesaka Mthethwa. Unathi Mthethwa wathola leshonile ngaphandle kwehotela eParis ngasekuphela konyaka edlule. Udlule emhlabeni neminyaka engama-58. Inkonzo yomngcwabo wakhe ibithanyelwe amalungu omphakathi, amalunga kweANC, umengameli Cyril Ramaphosa nesekela lakhe Paul Mashatile. The lessons from Nathi's life for those in his organization and in government. Nathi moved from activism to administrator, and while his time in office had his critics, he represented a generation who took the responsibility of transformation, of transforming the state seriously. He understood that freedom meant not only fighting for democracy, but building institutions, durable institutions. For him, it also meant delivering services and protecting the rights of our people. Those in government must see public service as a duty, not a reward. Oyindodana kaMthethwa, umkhululi Mthethwa, uthi yena nezingane zakwabo kuningi ke ubaba wabo abafundise khona. My father was a man of virtue, integrity, courage, and brute honesty. As your children, we know and understand that you did all you could and all that you saw fit to prepare us for the realities of this world. Perhaps the reality that brings us here today might be the one lesson we have missed. You challenged each and every one of your children to lead their own lives and to be masters of their destinies. Ngokomlomo kaNolitha Fakude ongunkosikazi kaMthethwa uPhelisiwe Buthelezi uzwakaleke ebalisa ngokushiwa ke emhlabeni ongumyeni wakhe. At home you were no less a hero. You wrapped my family in your boundless heart, making space for us all, nurturing us with patience and tenderness. Your love was a garden in which I flourished. Your presence, a fortress that kept every storm at bay. Together, we built a world of warmth, and in that universe, I earned and learned the truest meaning of love. Uthisha wesikole samabanga aphansi Gingindlovu Primary School ngaphansi komasipala uMlalazi uLindelo Mtshali uthi ukunqoba kwakhe kumncintiswano National Teachers Awards inkombe ukuzimisela nokuthanda umsebenzi awenzayo. Umtshali usho lokhu ngemuva kokuthi ke eqonyaliswe ngendondo Excellence in Teaching Life Skills emeleke isifundazwe KwaZulu-Natal kumncintiswano National Teachers Awards obuseGoli. uLindelo Mtshali uqonyeliswe ngendondo Excellence in Teaching Life Skills emele isifundazwe saKwaZulu-Natal emncintiswaneni othisha National Teachers Awards abebanjelwe eGoli ngesonto ledlule. Umtshali ufundisa amabanga kusukela kugrade 1 kuya grade 6 isifundo ke se life skills okuyisona atholeke umqomelo kuso. Umtshali
uthi ukusebenza ngokuzimisela nokuzikhandla ikhona ke kumdalele impumelelo. Kusho ukuthi ngisebenza ngokukhulu ukuzimisela. I am a hard-working individual. I am dedicated. And nokuthi this award, it doesn't only recognize me only, but also it recognizes all the other teachers that I work with, the learners who are inspiring me, the parents or the community at large, even the leadership of the school. Umtshali ke uqaleke isigabeni zasekhaya wahamba njalo enyuka nazo njengoba ke egcine sifinyeleleke esigabeni sikazwelonke njengoba ke mebele isifundazwe saKwaZulu-Natal. Uqoqozeleke abanye othisha ukuthi nabo basike iphethini bangenele nabo kulomncintiswano. So I entered for life skills category, and I started at a school level, and then I went on to district level, where I was competing with all the other teachers and on our district. And then if you go through, you go and compete under the cluster level, and thereafter provincial level, and then if you are through, then you move on to the national level. When I was representing my province, KwaZulu-Natal, and I became number 3. Ngasho kwabanye othisha ukuthi besebenze ngokuzikhandla okanye beqhubeke besebenze ngokuzikhandla, and I would also advise them to enter also for the awards, to enter the competition on their own, so that they'll also see ukutsena where it takes them. Uthisha omkhulu walesi sikole uthi ke bajabule ngokuthi ke lokhu ke kubabeka ke ebalazweni lomhlaba kukwazi nokuthi kuphakamise igama labo kubonakala nomsebenzi omuhle owenziwa uthisha ngokubambisana nabazali nomphakathi. Siwukhincetshwayo siwumlalazi municipality ngoba indawo esikuyona isikole sethu siku ward 18 eMlalazi. Ilapho ke sisho khona ukuthi namhlanje sonke sijabule, jabula abazali, jabula abantwana, kujabule othisha, kujabule umphakathi, kujabule nabazali bakhe uNomandla lapho eqhamuka khona koMagalela. Kujabule abaphathi bethu edistrict, uMama uNzama umphathi wethu, uBaba uDube umphathi wethu. Mbonga kakhulu uNomandla, uhlobo lathisha loli olufunakalayo eSouth Africa, olithanda abantwana ukuthi njalo uhlale efika nezinto ezintsha. Ukhathazekile kumphakathi wasePine Farm eGlencoe ngaphansi komasipala endumeni kulandela kokunganaka kwezikhalazo zabo zokugqoza kwentuthuko okubala kukwakhiwa kwemigwaqo, ukulungiswa kodaba lwendle echithekele emagcekeni ezakhamuzi. Lo mphakathi uthi wathenjiswa emva kokuba ke lo masipala wethule uhlelo lokwakha indawo yamathuna nabagcizelela ukuba ke abawadingi njengoba bebisabela ukuthi ke azophenduka ihleke sokucasha izigilamkhuba. Ukhathazekile umphakathi wasePine Farm othi lokhu athenjiswa intuthuko kodwa kukho sekwenzekile. uNosipho Madisa uchaze ukuthi banezinkinga ababhekene nazo kulomphakathi. La eGlencoe Farm ke sinenkinga sizoqala nje siqale ngendaba yasemathuneni. Amathuna la indawo basinika amathuna kwathiwa masiwavuma lamathuna bazosinika intuthuko. But intuthuko asikaze siyibone even namanje. And enye futhi enkulu concern yethu enkulu la indaba yama sewerages. Sinama sewerages lawa amadala, system le endala. Kodwa la edrobheni nayo yonke indawo sebefakeliwe lawa amasha. Sacela ke nathi ukuthi acabe sifakele. Sinenkinga futhi yomgwaqo, umgwaqo wethu lo mubi. And ngoba sekuzofika amathuna nje by next day mangizwa allegedly, next day kuyobe sesebenza la. And abakwazi ukuzosebenza kulomgwaqo onjena, and intuthuko thina ezabantu bamphakathi singakayitholi. Another thing also ama street lights, asinawo ama street light, wonke ama street lights lana awasebenzi. Kanti bathi bayayikhokha intela eningi kodwa intuthuko kabayiboni. Another thing also ama rates, indaba yethi ama rates asi understand ukuthi kwenzeka kanjani. Uzothola manje kuthiwa ublock ngo700 masuphinda ubuye seku 3000. Into nje ongayi understand. Yeah, enye indaba yethu enye futhi main concern yethu uTransnet. uTransnet siyamtshela ukuthi izitimela zisibulalela izindlu zethu akasiphenduli, and asazi indaba engasiphenduli. Besisacela lokho omasipala ke mina bayangazi namanje futhi mabengangibona bazosho ukuthi ayisiyayazi lentombazane. Awukho department engakaze ngihambe ngicela usizo about zonke lama concern wethu esinawo. And kunezindawo ke la indawo yakithi esaba nesiphephuko ama floods, disaster.
sacela kusizo ukuthi saphephukela izindlu nazo zonke lezi sacela usizo from umasipala from disaster namhlanje abakaze befike bezosisiza and i-concern yethu enkulu ilezi ingane ezihlala lapha zodwa ezinganabazali yabona ngoba nje belini izulu kubanda bebegula begodola. Baqhubeka ngokuthi sekukaningi bewubikela umasipala ngalolu daba kodwa kufane nokuthela amanzi emhlane wedata. They built a new graveyard here by us, but we can't access our roads. The roads are terrible. They didn't do anything to fix our road. They put drain lines here by the cemetery, but nothing by our houses. The sewage is just overflowing. We do not have municipal sewage. We pay extremely high rates, get very little electricity, and we get no service. We complain to the councillors, to the municipality, they do not do anything. We do not have street lights. Like I said, we can't access our roads. When it's raining, it's terrible conditions here. We cannot live like this. No one seems to hear us. They care about dead people and not the people that is alive. So what are we paying for? Where's our money going to? They have no concern for any of us. Many people in this community has complained. We send messages, we phone, nothing happens. So what are we supposed to do? Khona manjalo umasipala waseNdumeni awutholakalanga ngokuphendule ngalolu daba. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisedandi. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele umbukelo usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Iphini likakhomishana wamaphoyisa lithole ithuba lokuziphendulela izimantshi zizwakalise izikhalo ngamaholo kanti kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni sabakhubazekile. Ake sibheke ke ngosini yazomnotho. Irandi lakuleli lu 17.33 rand maqhathiswa nedola lasemelika libo 23.9 cent maqhathiswa nopound waseBritain libo 20.9 cent maqhathiswa neeuro igolide lona $4,070.61 cent ounce olangahluziwe wona $62.73 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Owayengumdlali weMamelodi Sundowns noselinxusa leKaizer Motsepe School Championship uHlompo Kekana uthi ke imqhudelwano ezemidlalo yesikole iqinisa ukhakhaya kubadlali iphinde ke ibasondeze eduze nesigaba esikhokhelayo. uKekana ubeke kanje ngesikhathi ke kuqhubeka umqhudelwano weKaizer Motsepe School Championship obubanjelwe ke-Giant Stadium eSoshanguve ePitoli. Ube impumelelo umqhudelwano waminyaka yonke iKaizer Motsepe Schools Championship nobubanjelwe eGiant Stadium eSoshanguve. Oyinkakha eMamelodi Sundowns uHlompo Kekana uthi likhuphukile izinga kulomqhudelwano akholwa ukuthi uneqhaza ekukhuliseni abadlali. I played in this competition myself, the Kaizer Motsepe School tournament. I played in the Coca-Cola under 17, if you remember those tournament. That had prepared me to go into the next stage of my football career. And of course, players, for them to develop, be better in the game, you need professional setup. You need this kind of tournament where after here you look forward to the next one. Before we used to have your Coca-Cola and Kaizer Motsepe, your Love Life, if you remember the Love Life tournament. Those were the tournament that when you go to school, when you participate in this sport, you know that you're going to be challenged. As a student, you always want to be challenged in class and off class, and that's kind of activities that used to keep us, in good shape in terms of thinking, and I believe that this kind of tournaments will need a lot of people to come into play and try to develop some of the players that I believe really needs an opportunity. Ukhulumela iMotsepe Foundation uPeter Ledwaba uthi kubahlaba umxhwele ubona iningi labadlali abadlule kulomqhudelwano weKaizer Motsepe beyingxenye yesquad seningizimu Afrika ephume ku-last 16 kwindebe yomhlaba eqhubekayo eChile. It also gives us pride to tell you that 90% of those boys played in this tournament. Now, we hope that it would have been easier or better if the spread or the selection of the players that will participate in there are spread all over the country. Because if you were to check there, all the players came from the 4 professional sides. Which if you can name them? Which is not that positive, because the players that play at that level of the competition should be coming from this level of the competition and should be coming from your ABC Motsepe League and your
SAB leagues. Kanti nomnyango wemfundo eyisisekelo ucacisile ukuthi imali etholwa ushampeni iphuma nembandela ukuthi kulungiswe noma kuthuthukiswe ingqalasizinda yesikole. These prize monies, they don't go to schools as cash as they are, but the schools, they identify a project which is important for their development in terms of the sporting grounds, in terms of the facilities to assist schools. Some of the schools utilize this money to purchase buses so that the kids are provided an opportunity to be able to be transported to the various games and various schools as they compete as such. And then what we do as the Department of Basic Education, together with the Department of Sports, Arts and Culture, as well as the Motsepe Foundation and Sanlam, we then monitor the progress in terms of what the schools have identified as their program. It can be sports fields, as I indicated. It can also be something to develop the academics in the form of a library as such. Nasikisimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukeli siyaguqa bese siphathele zona usuna namhlanje mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile